lami. Yes, asiphike usana olwakho and vele une-right yokubona ingane yakho nanoma nini mawufuna ngoba ingane yakho. Kodwa awugqoki icathulo zakho ze-ex yakho nawe lo ufuna ukubelana naye manje. Wena ungafika kanjani ehambisa ingane kababa wayo usahlala nobaba wayo ezolala khona? Wena ungasmayila nje ube happy usini ushaye ihlombe. Cha impela vele kungakubi kodwa Iyona pho umsolani. Because akalenzanga iphutha lapho. Ku-wrong vele. I don't think wena bowusu-ready ukuthi ungene kwenye relationship ubuwazi ukuthi usanoma wengane umntwana akakwazi uzihambela yena akakayigibeleli akakwazi ungena kwi-Uber a-requestela ahambe yedwa uma wakhe usazolala la endlini lethu umntwana angeke. Yini wayenzani uma wengane? Uma wengane befika njalo bevela phone ngithi ngisahleli nayo uyafona uyasho ukuthi ingane iyagula. Yena ku-Andileke bevela athi njengoba uma ingane yakheza kumele ukuthi mina ngithathe ikhwama zami bese ngiyahamba mase kuze uma wengane yabo lonto le bengasihloniphi isikhathi sami bobabili kahle kahle ngisho ukuthi bebengahloniphi isikhathi sami because mekwafona uma wengane nje bempringa mina mase kuthuma mahlala mase kuthiwa mina angihambe futhi ungamshiya uma wengane sengikhuluma ngawe manje site lapho ayikho into engakwenzeli lo uyazi ngisho kamakhozi bengifuna nomnene futhi wena nje okubalekile ukuthi ayikho into ungangenzela yona awufisi nje ukuxolisa ukuthi nje njengoba mina ngaze ngakushiya bengikushiyelani noma kuthiwa bungenzela yonke into. Cha impela bengathanda ukuyixolisa lento ebisangalunga yabo ukuxolisa lento esingekho vele angisakubuka pho manje intoni ekubanga ukuthi uzela ngithoni uzeleni kanti vele la cha vele kona vele uxolisa vele yabo ayikho inkinga nje wona nje yabona nje impela ngizodwa manje uxolisa into engeke ilungi because yabona nje mina ubuyazi kuyimali engiziselana ke ngisakuthanda uyabona kuningi futhi ekusamele ngikwenzele wena washesha ukuthi wanyathele nyathele nebhedayo ngingakakwenzeli yonke into engifisayo yabo. Ngiyanibingelela nonke babukeli bayo iBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Elami igama nguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi iLove Back. So ke sivakashele umfowethu uzosichazela kabanzi ukuthi ingabe ubani lo afisayo futhi ukuthi aphinde azama uthando naye. Sike sithule sizwe sibone ukuthi kuzokwenzakalani. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi igama lakho nesibongo nala usuka khona. Igama lami nguAndile ngokwamdluli ngisola eChesterville eJamaica. Konjoba nomdluli? Udladlama unkonyeni amasana ngisela Johannesburg. Yazazi lensizwa. So ukhulele kuphi? Ngikhulele ePMB so eMani Pietermaritzburg. Oh okay. Njengamanje usuka khona? Ngisukhona ngifike la eChesterville manje. Okay. So ngicela ke ungiqale eqaleni nge-relationship yakho ne-ex yakho. Engikudinga kakhulu ukuthi ungichazele ukuthi nahlukaniswa yini and kungani ufuna futhi ukubuyela kuyena. Kodwa ungiqale lana ahlangana khona. Ukuhlangana kwethu naye ngangiyothenga endaweni ethi Severell esitolo. Okay. Ukuhlangana lapho ke ngambona naye wangibona sabona nalapho ke indlela ukuthi sikwazi ukuthi sixhumanisa naye ukubona lapho ke sathola ngisho inamba zethu. Lento lena ke kuyaqhubeka kanjalo kugcina sekunjalo ukuthi ima relationship yethu ilunge ngaleso sikhathi. Move lo nyaka kanje? 2021. 2021. Okay, so sidiskhathi. Yeah. So nase niphathela kanjani ke? Hayi kona ukuphathana lokuphathana kahle ke kona ayikho into engathi mhlambe ulibhedayo because into ke yayihamba ngomumo nje ngabe nje ngiqamela amanga. Okay. So yini ke yaniqhatha? Into yasiqhatha ke ukuthi ke mina ke usisi ngangimthole vele sekinoma ingane vele. Okay. Yebo. Ngangimthole senginoma ingane kwasho ukuthi ingane ke vele ke wayidina ukuthi ke uma ingane oqala ke wayehleze elethe ingane kuba ababayo. Into ke vele eyayimphazamisa le ngoba ngangimtshela ukuthi ngiyakwazi ukuthi phela avimbe ukuthi kufike ingane ke yami ke kubuwayo. Because yabo ingane yayishawa ukuthi phela naye ifuna ukubona ubabayo. Okay. Wayengana umntwana ngaleso sikhathi? Yona no 1 year. 1 year? Yebo. Shothi awusandokuhlukana naye? Yebo ngisandokuhlukana naye. Okay. Manje uyiletha ezolala naye? Yebo uzolala naye. Umethela laphi? Inkinga ke phela ke. Abafo ngeke.
Ulalapho uma wengane usuwahlukana naye khona uzolela khona kumina endlini yakho. endlini yami. Awu uthi aka-understand into enjalo. Awu. Wena ubumtshela ukuthi usuwahlukana noma wengane. Inkinga phela iqala lapho. Hayi aligwinyeki nje lelo gama. Inkinga iqala lapho. Kwenzakalani? Phela nami ngeke phela nami ngithi phela ngeke akwazi ukuthi akhululeke kule ndawo eyakithi because vele phela usenosana lami. Yes, asiphike usana olwakho and vele une right yokubona ingane yakho nanoma nini mawufuna ngoba ingane yakho. Kodwa awugqoyi icathulo zakho ze-ex yakho nawe lo ufuna ubuyelana naye manje. Wena ungafika kanjani ehambisa ingane kababa wayo usahlukana nobaba wayo ezolala khona. Wena ungasmile nje ube happy usini ushaya ihlombe. Cha impela vele kungakubi kodwa Iyona pho umsolana. Because akalenzanga iphutha lapho. Ku wrong vele. I don't think wena bowusu ready ukuthi ungene kwenye relationship ubuwazi ukuthi usanoma wengane umntwana akakwazi uzihambela yena akakayigibeleli akakwazi ungena kwi-Uber a requestela ahambe yedwa uma wakhe usazolala la endlini lethu umntwana angeke ngiyala konaye kunjalo ke kona-ke awakhethi ukuthi-ke phela kodwa mina-ke engikushoyo-ke yena-ke lo muntu engahlukana naye bengingathanda ukuthi ngibuyelane naye because i-situation yami noma ingane yami kona sesihlanganisa kwengane kuphela. Kodwa namanje useze uzoletha ingane aphinda lala. Useze nje useze. Kona lokho lubi sekwengane nje. Bengingathanda-ke nami ukuthi-ke kuphinde kwenzeke ukuthi umuntu engangithanda naye akakwazi ukuzoshiya ingane mase yahamba. Ingane ayikwazi ukuphila phandle kwakhe. Akakwazi uyamkhalela. Nami nje ngeke ngikwazi ukumshintsha-ke lo muntu. Ngeke bafuna ikhaya. Hayibo. Kuyinkinga-ke nokushintsha-ke nobafo lomncane. Udinga yena lo muntu uhlezi. Ekhala kakhona ba? Omunye umdala. Umalume futhi nakhona ubamba amatoko. Nobani omunye wesifazane? Hayi abekho basebenza. Uhlala nomalume kuphela. Ngihlala nomalume. Ngasho ukuthi iqashe usiza amantombazana ngeke ngihluphe iqashe-ke iqashe ekhaya ngithi zizokungilekelela nge-situation yami kumele ibhekane nami lento. So uyabona ukushutha wokho already ukuthi ungaba kwenye relationship usanaleyo situation ngoba akekho umuntu osifazana ozovuma leyo nto. Cha ngasho impilo ukuthi angeke kodwa phela into yami engasho yokunjami ngingayimela mina ngazama ukubalansisa. Kanjani? Cha ngingabalansisa nje. Uma ukuthi umuntu nawe understandayo. Ufanele understand ukuthi uma wengane uzolala lethe ingane alale nawe futhi. Hayibo nibuka kakhulu ama movie. Ngeke yenze into enjalo. Kodwa ke ngoba akumina lo ufuna ukubelana naye. Uneyinqumo zakhe azozithatha naye. Ngicela ukunezithuba. Yebo. Ukwazi ukuthi ukhulumisane naye sibone ukuthi mhlambe yena uzovuma yini. Ngoba phela ayikho eshintshile. Nahlukaniswe yikona lokho manje ufuna uzobuyelana naye kodwa kusenzeka namanje ungayenzi sense. But ke mhlambe yena uzovuma. Uthi nginezithuba kwazi ukuthi ukhulume naye. Ake simuzwe. Ngicela ukuthi silandele usisi. Bathangale themba lambazangira yilento ngikayona. Bathangale themba lambazangira yilento ngikayona. Sawala kunjani? Ngiyaphila kunjani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala suka khona. Igama lami ngu-Anele Ngwakadlamini ngisuka eClermont. eClermont. Oh, all right. Ngicela ukwazi nje kancane ungithi fahla ngempilo yakho. Ekukhuleni kwakho nje besinjani sime ekhaya, besinjani sime esikolweni, sesontweni mekuthi bowuya, ukhuliseke waba umntwana onjani? Hayi ngasho nje ukuthi ngikhule kahle ekhaya nasesikoleni ngikhule kahle kodwa bengayena bandla nkosamuntu esonto. Abazali bebengayivela Bebe esontweni kodwa kodwa wena busala ekhaya ukade bengiya ngithi thase yebo kanjalo. Bengayona impoqo kanti Bekuyimpoqo phela ngoba phela Bubaleka. ngaphasi kwesimo sabazali kodwa nje hayi. Okay, bubalekele lonikela ngakubamba. So ngicela ukwazi la njengoba ula kwi love back uma ubhekile ngesingawe angisho wena obhalile wena ubiziwe wena. So uma uyicabangela nje
ubuyele emuva empilweni yakho kubantu oseke waba nabo kwezothando, ucabanga ukuthi ubani ongabe kuthiwa ubhalile wasebize wena ngokuzicabangela nje kwakho and kungani? Hayi, akekho bandla engathi ngamcabanga. Akekho, hayi akekho. Okay, kwi-relationship yakho eyedlule la waphatheka khona kahle, uhappy kodwa nahlukana, mhlambe kwaba kwakuwubani lo igama lakhe? Kwaku-Andile. Kwaku-Andile. Nani right kakhulu. Sasi-right. Kwazeke-ke kwafika la esimeni ukuthi kufika uma wengane, uthi unoma wengane kade ethandana naye, wayila sesixabana khona-ke ukuthi sesiyahlukana-ke. Yini wayenzani uma wengane? Uma wengane befika njalo, bevela phone ngithi ngisahleli nayo, uyafona uyasho ukuthi ingane iyagula. Yena ku-Andile-ke bevela athi njengoba uma wengane yakheza, kumele ukuthi mina ngithathe ikhwama zami bese ngiyahamba mase kuze uma wengane. Yabo lonto le bengasihloniphi isikhathi sami, bobabili kahle kahle ngasho ukuthi bebengahloniphi isikhathi sami because uma kwafona uma wengane nje bempringa mina mase Baxhumahlala mase kuthiwa mina hayi angihambeki. Leyo nto ibulela kakhulu i-relationship. Noma phela suke singasho ukuthi umuntu akayilahleke ingane yakhe ngoba nakho kunedrama kababy mama. No, singazi ingane ayilahle, but I think if angabe wayazi ukuthi fanele ahloniphe ukuthi manje usenawe. Yeah. So awukwazi nje ke ukuzama nje ukukhulumisana naye ukuthi hayibo hello ngikhona phela ngathi ukhohliwe ukuthi ngikhona kwi-relationship nawe ngithala nawe and uyangithanda ngisukele wena wangishela. Wawukwazi ukuthi ufinyelele ekuthenini uyamkhumbuza ukuthi hey angena usisi wakho angena umzala wakho ngumuntu wakho mina. Bengikwazi ukukhuluma naye kuyikona ukuthi ubefika ngilalele mengabe ngisangedwa. Okay. Kodwa meke nje kwafuna uma wengane yakhe kwangena ikholi akabe sangilalela-ke lapho-ke. Base ngathatha ke isinqumo sokuthi ayivele shuthi angibelongi la ngiqhubeke nempilo-ke. Yindaba uma wengane mhlawumbe wayemdala naye wayemnqoba ngamazwi wayemsaba? Hayi ngekho into emfayo yona ngazi. Mhlawumbe sike sisuka kukhona ekuthetha sihani noma wemsaba noma wenzalani kodwa mina ngangibone ngathi mina ngingene kahle kahle ngazi. Shuthi wayengakabi ready wayengakabi ready ukuthi angaqhubeka nomunye umuntu ekubeni kusakhona omunye umuntu. So mangase kuthiwa uyena-ke Nkosi yami, uthola ukuthi mhlambe uyakukhumbula, angisho ukuthi uyena, mangase kuthiwa nje uye because angisazi story mina. Uthola ukuthi uyakukhumbula, usafisa ukuba nawe, uyakuthanda, uyakukhumbula nje ufisa ukulungisa lokho okwakwenzekile ekuqaleni okwadala ukuthi kumhlukanise umisile ngokulungisa, ufuna ukuthi niqhubeke nempilo nindawonye nikhule kanye kanye ninonke. Hawu ngeke kusalunga ngempela. Ngeke kusalunga? Hayi ngeke kusalunga manje bathi uyena hawo. Ukhona omunye umuntu osuthana naye wena manje? Ukhona engithandana naye futhi sekwangibona naye. Yena nje mengathi yena usefuna ukuthi ngibuyelane naye akathi yena usenomono ukuthi sengiyathandwa phambili usefuna futhi ukungibuyisela emumva ngenxa ukuthi siyabona ukuthi sengiyaqhubeka nempilo kahle engasekho yini. Kulungile but ngiyakucela-ke at least umuphe isikhathi-ke umlaleli ufisa ukuthini nanoma bekuthiwa-ke wena uthi usewu-right unawe umuntu usharp kodwa ngiyakucela umuzame nje ukumuza ukuthi uthini. Okay. Ngiyacela usisondezelene. Bathanga lethemba lambazangira yile nto ngikayona. Sanamukela futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke senginabo-ke bobawu-2 abantu bami angazi ukuthi sizogcinaphi, yathi angazi bakithi angazi ngoba nginga-understand but asike sithule nje sibuke ukuthi kuzokwenzakalani. Usaright? Uyena noma silanda umuntu wrong? Hawu yena impela uyena. Ngiyajabula umbona? Yakona ngiyajabula kodwa ngidemand Yini ndaba? Hayi kuningi. Ushawo vala. Ngibona nje khona la. Wagcina nje umfonela? Wona kade ngimfonele bese sathi besoke isikhala sama ingane yami nje kona kodwa. Okay. Alright? Ngiyaphila sis. Ngiright nami nango umuntu obhalile kwishow. Hayi ngiyamangala. Kusabantu bebangaka. Bebangaka abantu emhlabeni. Uthi uswayini? Hayibo sebekuchuthile ijuba.
Seliyabuya. Uyajabula kodwa ukumbona ukuthi usaphila-ke at least-ke. Hayi ngiyajabula bandla ukumbona ukuthi awusaphili kodwa uyangimangaza ukuthi abantu bebangaka uyena. Hayi bo. Uye kobhalile ngicela nje umnesikhathi sakho umlaleli ukuthi yini le entsha aza nayo. Bafo? Nangu phambi kwakho akekho ku television uyambuka nje. La Anela ngisengawe-ke lana-ke ngendaba ukuthi angazi ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi yiphi indlela yokuthi angazi sosahlonisa yini because ngangikuchazela ukuthi i-situation yami ikanjani yabo. Ngathola umntwana ngesikhathi sokuthi yabo ngikuchazele yonke into kodwa wena ukhetha ukuthi wena ungishiye kodwa-ke phela-ke ngeke ngikuphoqe mina iy'ndlela zakho-ke sengayithathwa kuwena mina bengihambe ey'nyathelweni zakho ayikho into ade engingakwenzeli yona uyazi nayo Anele bokuwena nje u-number 1 sishiye songamshiya uma yengane-ke sengikhuluma ngawe manje site lapho ayikho into ade engingakwenzeli yona uyazi ngisho kwamakhozi bengifuna nomnene Futhi wena nje okubalekile ukuthi ayikho into ade ungangenzela yona awufisi nje ukuxolisa ukuthi nje njengoba mina ngaze ngakushiya bengikushiyelani noma kuthiwa bungenzela yonke into. Cha impela bengathanda ukuyixolisa lento ibisangalunga yabo ukuxolisa lento esingekho vele angisakuboni Pho manje intoni kubanga ukuthi uzela angithi wena uzeleni kanti vele la cha vele kona vele uxolisa vele yabo ayikho kodwa nje wona nje yabona nje impela ngizogxeka kodwa manje uxolisa into engeke ilunge because yabona nje mina ubuyazi kuyimali engiziselana-ke ngisakuthanda uyabona kuningi futhi ekusamele ngikwenzele wena washesha ukuthi wanyathela enyatheleni ebhedayo ngingakakwenzeli yonke into engifisayo yabo shiya-ke indaba yokuthi-ke mhlampe-ke ezinye izinto bengakwenzeli zona yabo besazoqhamuka ukuthi nansi phela yabo siyazama ukuthi nina-ke into enishayayo kona Anele-ke sengibala wena kakhulukazi niyathanda ukuthi intoni ibukela eduze ngiyanifanisa nathina into siyibukela kude yebo leyo nto manje njengoba uthi ufuna ukubuyelana nami uma wengane yakho I'm sure uma ingane yami uyena umuntu owazi ukuthi mina ngimbeka kiphi indawo yakhe umuntu unendawo yakhe phela mina sengikhuluma beside wena ukuthi ngimisa kanjani ngawo ukuthi ngikwazi ukubuyelana nawe wena into ebanga ukuthi ufuna ukubuyelana nami ngoba ungibone nginomuntu okusho ukuthi usunomona ukuthi uyangibona ukuthi nginomuntu futhi ungiphethe kahle manje ufuna ukuthi ngibuyele kuwena unoma wengane yakho cha shiya lokho beside lokho ukuthi ngikubona unomuntu senginomona umona into engenayo nje testalo nje angikaze ngizalane nomona shiya-ke lokho wena shuthi wena ubona ukuthi njengoba mina nginoma engane nawe sokhetha ukube ukuthi ube nalowo muntu lo oseceleni ngeke bade bandla nkosami ngeke ngikwazi yena ongakwazi ukuyenza ngeke ngikwazi ukubelana nawe kubeni usanoma wengane yakho ungakwazi ukungihlonipha shuthi kumele ngihlukane noma engane yami ukuze khona izinto ezoqonda yebo kanjani because phela uyabona nje ukuthi umuntu kanjani angithi uyena nje osixabanisayo yena osixabanisayo anginankinga noma wengane yakho anginankinga nengane yakho kodwa uma wengane yakho mezofona noma ingasiphi isikhathi afuna ukuza kuwena ekubeni mina nginawe shuthi mina kumele ngithathe imithwalo yami ngisho nango-1 ngihambe ngenxa yokuthi wena uzoletha uma wengane yakho ebese futhi uzothi ufuna ukubuyelana nami kukhona uma wengane yakho futhi phela kuyaphoqa ukuthi phela uthathe imithwalo because ngeke phela nawe ubheka umelane nalento ukuthi uzohlala noba uthula uzobe kade negundwane lapho sekube mina-ke manje lokho ngiguzana nani shuthi uma bengibuyelana nawe kushuthi mina kumele ngi-understand ukuthi ukhona uma wengane noma kuthiwa ufika ngasiphi isikhathi kumele ngikwamukele lokho akukho okudlula lokho uyabona ukuthi awukakakhula hayi akukho okudlula lokho sorry mina nje ngime ngalokho ukuthi hayi kona nje mina ngisakuthanda kona bengifisa ukuthi ngibuyelane nawe-ke bisatoma engane yami vele lowo muntu uhlezi efika nomnene lowo muntu loyo ngisho engafoneliwe ngoba ukuthi ngihlezi ngimfonele ngisho engafoneli yena ubuya eza efonele yena mina ngikhuluma ngokuthi mina ngihlezi ngikufonela ngibe nesikhathi sakho namanje futhi ngisasidinga esakhe isikhathi bengathanda-ke nje nami ukuthi nje nami yabo ngikhulule kuwena bafo usathanda noma wengane hayi kona ngingasho ukuthi ngisathandana nakho manje pho kanti ingane kahle kahle vele esesimene esibucayi imake nisathandana yeso no hayi bese singasathandana beningathandani manje pho uyachaza manje la ukuthi wathi uthe wena ufuna ukuthi ngihlukane noma wengane okusho ukuthi usathandana naye ya kona vele yini oyifunayo-ke ngisengicela ukuzwa ngawo ufunani kahle kahle ngoba phela usakhona uma wengane
Hayi ngithi into engiyidingayo nje ngidinga yena nje u-Anele kuphela nje kumina nje empilweni yami ngidinga yena nje kuphela. But idrama kaBaby Mama isakhona nje namanje. Hhayi, And into iyona engaphe- lento yaxoxa u-Anele. Idrama yakhe into engaphela nomnene. Hawu, kufana ngabe phela yaphela ngalesi sikhathi u-Anele esakhona empilweni yakho. Ngabe ni right manje. Manje idrama Ileyo kaBaby nto-ke- Mama ileyo nto-ke inkinga nayo uxwayo iyona ukuthi ngisathandana noma ingane yami. Wena qala ulungise into zakho noma wengane yakho. lungisa kuqala. Qala bese ke uyabuya Yes. sibone usize njani ngoba ngeke ngize ngikwazi ukubuyela emumva futhi lo engikubonile angikubonanga kahle ngisafuna ukuthi kuphindeke. Shuthi bangilungisayo ngapha la kuyolunga ngakuwena ngoba phela nawe usuthola umuntu. Wena phela Bafo, ubengakamtholi umuntu wena unedrama yaBaby Mama and uyivumela nawe ukuthi iqhubeke yenzeke idrama yaBaby Mama. Engakamtholi umuntu ubesanawe but still wena bungakwazi ukukhuluma kahle noma wengane yakho. Ngoba phela beningasathandani ngokusho kwakho. Uyahlonishwa umuntu bafo. Uyahlonishwa umuntu ngisho kuthiwa akanalutho. Ngisho kuthiwa akanamali. Bengimnika indawo. Awukwazi ukuthi ungathi uyamnika indawo yakhe Uyazi, ekubeni mekufona uma wengane ekhona kufanele yena aqa phansi noma kuthiwa ubelele ekhuleka ngana agxuma ahlale ke manje ageze fast sikufanele thatha impahla ngoba nakho phela uma wengane usefonini should nena mase kuthiwa uzala ingane yakho manje soba uma wengane zakho boba u2 uyabona ukuthi singaya kude lapha isidinga sikho asikho isidingo yes ngoba nayo yobe sewuma wengane yakho ngaleso sikhathi kufanele uma wengane yakho lo munye u-understand ukuthi kukhona uma wengane yakho manje la endlini and fanele naye akuhloniphe lokho manje wena kubuye ngazi ukuthi uwena odedela kakho uwena uvuma uma wengane agcocome phezulu ekhanda le noba u2 wena khetha into eyodwa ngisho wena uthe uthanda u-Anele lungisa ke phela noBaby Mama ukwazi uyena Anele lento ayishoyo ukuthi lungisa indaba zakho noBaby Mama nibe right le kude kuyima ucabanga ukuthi ufanele ubuyele noAnele. Yabo nje into elula ngamtshela ukuthi angethi mina mengabe ngikhona uma wengane uyafona uma wengane unosisi usisi uma wengane akalethi ingane sikwazi ukuhlala nengane ukuthi ngifike iweekend yonke mina ngizohlala nengane mase ngihamba ke usengafika kuBaby Mama akaqhubeka ahlala okanye athatha ingane ayiphindise emumva hayi ukuthi mina befuna ukufika nje ufika noma nini meze uzofuna ukufika. Uyezwa Andile? Hayi ngiyakuzwa. Izokilunge kodwa lonto. Shuthi into emcaka kakhulu shuthi ukufona kwakhe. Noma esuke efuna ukubheka ingane ukuthi isesimeni esikanjani. Shuthi nje. Bheka kanjani ibihlala naye? Ayisho uthe ingane ihlala noma wayo. Yebo ihlala naye. Pho uzobe efona ebheka ingane ukuthi isimene sinjani kumekwenze njani? Usho uzobe efuna yena hayi ayikuthi uthi usuke efone ebheka ingane akabe usuke iphambanisa lento yena akasho nje ukuthi uBaby Mama usuke eyifunela yena aqamba manga ukuthi ingane yagula ibengaguli athi bangcono mengabe ingene emasangweni akubo kodwa mengabe ingane ikahle kumele enze njani ke shothi uma wengane yakhe akathatha impahla zakhe avele nizohlala ndawonye niyeke mina ke ngiqhubeke nempilo yakhe. Yabo bafo ayikho relationship ezokuhlanganela usanoma wengane okwazi ukuthi umvumele ukuthi angenze noma yini ngesikhathi yena afuna ngaso. Ngeke izikuhlangane i-relationship ngekunjalo. Ngeke kwenzeke isidalo. Ekho umuntu osifazana ongamele ukugunya lawo mazwi lawo njalo ufuna uma wengane fanele ugxuma uhlaleke manje ngoba nakusekufuna uma wengane. Ngeke uze kwazi. Lungisa kuqala angikushayi but lungisa noma wengane uAnele ukuvezile ukuthi ufisa ulungisa kuqala kuyima sengakwazi ukuyilalela indaba yokuthi nibuyelana. We-Anele? Hayi ngizwa. Usamthanda uAndile? Hayi cha angisamthandi. Yena nje ngamtshela ukuthi aqhubeke noma ingane yakhe nami ngiqhubeke nohambo lami akhohlwe nje mina ngoba nami sengakhohlwe yena ayikho into ezolunga phakathi kwami naye sobabili. So uthando analo ngawe uthakale nje njani? Hayi uzobona ukuthi wenze njani ngalo bandla ngoba nami ngabona uthando enganginayo ngaye ukuthi ngenze njani naye akaboni njengomuntu wesilisa ukuthi wenze njani uzobhatanisa abone ngwampela ngisekho kena. Ey'ntweni ezinhle seke kwenzela zona angeke uzozikhumbule ke at least ukwazi ukuthi umlinde asolve lo ex kama wengane yakhe naye kuyima ukwazi ukubona ukuthi nenza njani noba uthu. Cha akusizi ukuthi angenzele izinto ezinhle kube ningajabulile. Okay ngiyakuzwa. Andile Andile uzwile ngisho? Hayi bona ngizwile bona ngizwile. Kuthekani enhlizweni yakho? Hayi bona akuhlali kahle akufiki kahle. Uyabona ukuthi uma usanalo ma wengane
umvumele ukuthi agcogcome phezulu ekhanda lakho ukuthi ngeke uzulungele lutho when it comes to relationships. Ngiqale ngilungise uma yengane. Yes. Ngisho noma ngakuthiwa ke akuseyena ku-Anele mhlambe sekuwomunye umuntu oyokumtholile ngaleso sikhathi. Gada idrama kaBaby Mama ukuze uzokwazi ukuba happy kwi-relationship yakho. Mekuthi ayigadeki ungashela umuntu ke hlala ke noma wengane yakho ke. Ngiyamuzwa Anele, ngiyamuzwa. Kulungile Anele, ngiyabonga kakhulu ukuthi usijoyine, ngiyabonga nje isikhathi sakho, ngibonga nje nesineke sakho ukuthi silalele. Noma ke besikhuluma into ebabayo elimini lwakho but usixolele Nkosi yami ngaluju but siyabonga isikhathi sakho. Buka lapha ekhaya nizibonelile nani ukuthi kwenzeke kanjani. Silana ke la sikhona uthando asahlangani futhi ucu asihlangani nje sidalwa and kubuye ngazi ukuthi ngiyahlangana nje ngisho ukuthi ubani. Mekusakhona le drama Baby Mama ngeke kuze kwenzeke sidalo ngoba angiboni ukuthi ukhona umuntu osifazana ongakwazi ukugwinya leyo nhlabathi leyo ongabe umphakele yona eparishini lakhe. So yeah, silala sikhona swinanga kodwa ukuthi aswina namhlanje akusho ukuthi nekusasa ngeke swine futhi. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy.